South Africa sanibonani nibingelela uqumba amaqumba la qumbisa lesele lentaba nibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel uchungechunge uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho ukuthi usearch uthi uhlanga media uma ngabe sositholile bese uncafaza lapha ku subscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohleze ke usithola uyithole ishisa suka madoda kunjalo ke yabona nje ngamanje konakele ngendlela esimangaliso khona inkinga isibhekene nawo lapha esifuna ukuthi siyilungise ngokukhulu ukuphazima kweso abantu bakuyenzeka abahlukumezane bebe bezalwa ndawonye into leseyijwayelekile kodwa futhi eyichilo embi engamele siyigqugquzele noma siyipromote kubalekile ukuthi siyivimbe noma ezinye izinkinga zisuke sezihambe ibanga elide kakhulu ngezisalungiseka futhi ubone ukuthi abantu abazisulu nabantu ekuyibona benzi abazimisele ngokuthi bayilungise kodwa uma ngabe khona oyedwa osukumayo uthi mina ngiyafisa ukuthi lenkinga ilunge asukumeleni phezulu simsizeni hleze inkinga yakhe ilungiseke khona umunye umfowethu lapha ohlukumezile abantu basemndenini wakhe omunye wabosisi bakhe akaphathekile kahle uthi cha ngiyafisa mina ukuhlala phansi nobafo ke silungise sibone ukuthi kungahamba khambe kufike kuphi ake ngithi ixebu sihambe siyobheka ngale ngase studio ukuthi ngabe kuyalungiseka yini no sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya kwishow ebizwa ngokuthi why mina la kuhlanga media ngihleli nomfowethu la engasho ukuthi ngithi umnewethu ngoba uyambona ukuthi hayi sithe uqina impela kudele kunami ngiyakubingelela nje kwamukela ohlelweni bhuti mfowethu awula ninjani sikhona nkosemi ninjani no siyaphila kakhulu mhlawumbe ngoba kunabantu ababukile ngiyafisa nje uqale mhlawumbe usitshele igama nesibongo mina sibongo nguMangethe mfowethu uzwana impela kunjalo yebo kanti igama uThulani uThulani wakazwana Nkosi yebo siyathokoza kakhulu siyabonga mfowethu nanokuthi uthatha isikhathi sakho nje usondele ngane noma sicela noma sikubiza mhlawumbe bungagoloza kugcine wena ngoba awazi nokuthi ubizelwani uyabona kunjalo uyazi ukuthi kulezi insuku esiphila kuzona kubi ziningi izinto ezenzekayo nje ungazelele uyabona mfowethu sikubiza la ngoba sinesifiso kunomuntu esike sakhuluma naye wakhuluma kahle ngawe so ke siyafisa ukuthi nawe ke sikhulume nawe sithola ukuthi le nto besitshela yona bekuyiyona yini akulutho olutheni just nje ukwazi kabanzi mhlambe nawe ungathuka so umbone efika lo muntu uyabona okay mhlamba ke ngiqale ngokuchecka nje ukuthi mhlawumbe unkosikazi ngabe unayo yini usho ukuthi unkosikazi ukhona ukhona unkosikazi nabantwana bakho okay uma usekhona ubaba usekhona uma yena usakhona noko insizwa lendala ke yona sesasishiya ayikhehla selahamba mangathiwa mhlambe unikezwa ithuba kuthiwa ake uchaze ubaba wakho ukuthi kwakumumuntu onjani ungathi kwakumuntu onjani ubaba ube ubaba eyumzali nje omuhle kakhulu kuthina ingane zakhe efuna ukubona ingane zakhe zikhula kahle ziphethe kahle ziphumelele empilweni konke nje kuhambe kahle nendlela ebetabalasa ngayo esebenza ngayo ukubona ukuthi umzali obathanda abantwana bakhe kanjalo nje noma yes bebebambisene ngendlela esimangaliso sithina njengengane zabo besiphakathi komhlane nemeleko kodwa futhi ke hayi ngoba beqonda ukuthi mhlambe ke sitamasa sibe yingane uyabona ezo Michael Jackson cha no beqondiswa kahle lapho laqondiswa khona njengezongane nikhulele endaweni kanjani indawo yasemakhaya indawo yedolobha indawo yaselokishini indawo kanjani indawo yethu inabo ubukhaya kakhulukazi angithi uyabona kwase kuba nalo mxhantela ke kuba ne township nyana ngoba phela kuyafakwa kanjalo kodwa sinobukhaya kakhulukazi manje ubaba besebenza ehlala ekhaya nobe kuumuntu uyazi ubaba basemakhaya banokuhlala emahostela banokuhlala endaweni kanjalo bekuumuntu ofika kuphela kwenyanga umuntu ofika kuphela kwesonto umuntu ohleze ekhona ekhaya bekuba naleso simo sokuthi mhlambe kupheleni kwenyanga uyabona
futhi ubenze isiqiniseko sokuthi akalenzi iphutha ekupheleni kwenyanga uyafika uzobona ingane zakhe. Ukuthi ngiyaphi ngiyala ekuthenini mina ngikhulele emakhaya njengoba ngikhulele emakhaya nje obaba bebefika makuphela inyanga isikhathi esiningi ke ubaba bethu thina bekuwo ubaba othi mefika ucabanga ngisho ukuya kamalume ucabanga ngisho ukubaleka ngendlela umuntu abeba bully ngakhona uyabona so ngiyekuthenini bewubaba onjani mefika bekubaba ojabulelekayo noma bekubaba othi mefika ufise kwakuthatha imithwalo yakho ubaleke uzobuya masehambile singeke mfowethu sikubalekele lokho okusho kuyiqiniso obaba bethu vele basemakhaya beyikhonyana le nto yesithunzi we understand yokungangeneki kalula noma ebathanda abantwana bakukuhle kodwa ubungafunga ukuthi vele nje ubaba bethu sonke emakhaya indaweni yasemakhaya la sikhulele khona bakhulisa umuntu oyedwa ibeyiba khona le nto noma ebengekho harsh kangaka mhlambe ebhuli size sifise ngathi singahamba kodwa bebe sinakho ukuthukathuka mayizofika ubaba ngoba sehloniphi nje ngibuke indlela obaba manje abanice ngakhona einganeni zabo ngibuke indlela obaba bakudala babekade behash ngakhona einganeni zabo not ukuthi babe ngazithandi babezithanda kodwa babe nendlela ehlukile yokuzikhombisa ukuthi bathi namhlanje ubona ubaba ekwazi ukutshela ingane yakhe yomfana ukuthi uyayithanda ngiyakuthanda mfana wami ofuthi into esingayazi leyo uyabona asikaze size sibathola obaba abanjalo kodwa izenzo zakhe mayikuthengele uniform uma ekufundisa imfuyo ekufundisa ukuthi kumele wenze igceke ilona athanda kunikeza lona lelo ukuthi ngeke ngize ngiyithenge uniform for ingane engayithandi ngeke ngize ngikufundisa imfuyo ngibe ngingakuthandi ngoba nginokuthi ngelinye ilanga ngizohamba usale unakekela imfuyo yale ekhaya usale kube ubaba ngelinye ilanga usasho nje kanjalo mhlonishwa ngiyakhumbula nje ukuthi ubaba uyabona ube umuntu ubona kahle ukuthi okay uma efikile into yokuqala azoyibuza uzofuna ukubuza ngeenkomo zakhe yes inkomo mazingaphelele kwenzakalani mazingaphelele inkomo zihamba kahle nje yini ngangabona kahle uyabona sekufuneka phela lapho ngichaze ngoba indlela yokuqala obingelelwa ngayo yeinkomo so uma kodwa ke ube umuntu right uma ubuka i-character kababa ngoba ungathi uthi umuntu ophilile naye ubuka i-character yakho ubona ihluke kangakanani ayihlukile kangako ngoba kuningi engikudlile kuyena kwakapakela kumina kwagcina sesinokufana ngilalelile indoda ngathola okuningi kuyona uma ubona mina ucisha ubone yena okay so ma ubuka indlela abephethe ngayo uma wakho ubuka indlela wena ophethe ngayo unkosikazi wakho noma ubuka indlela uma wakho abe unkosikazi abeziphethe ngayo wena ukhula ubuka nendlela unkosikazi wakho ayiphethe ngayo mhlawumbe siqale kuwena nobaba wakho inomehluko ongakanani indlela ubaba mhlawumbe abephethe umama ngayo still ngibona umehluko ungemkhulu ngoba ngincele kuyena njengoba ngishilo ngathi uma ubona yena ubona mina uma ubona mina ubona yena okusho ukuthi siyabantu abaphathana kahle uyabona ngoba naye ubaba umuntu uyabona ubona kahle ukuthi mhlambe even if usikhuluma mhlambe ngalesi sikhathi samanje besingasebenzisa namagama o romantic kanjalo uyabona ukuthi hayi insizwa yona noma kuyasemakhaya kodwa inayo le nto yotha mase sibuka ke side likamama wakho ne side likankosikazi wakho bahluke kangakanani bona ngendlela abayiyona i-character yabo ubufazi babo impilo yabo yasebufazini nje uma ubuka impilo kamama wakho ubuka impilo kankosikazi wakho ngaba inhlonipho kungaba uthando lisuka kuyena lezinganeni ngaba uthando elisuka kuyena liza kumyeni wakho uqobo ubona umehluko ungakanani noko ngeke kuze kufane kahle hle ngoba ngalana uyabona ukuthi hayi uma wami noko ube umuntu ophekekile kakhudlwana mangiqhathanisa ngala ngakumina ngalana ke kukhona ezinye izinto yokudinga usalo usuyibekezelela mhlambe indlela nathizeni kodwa ubona kahle ukuthi azihambisani nendlela mina engifunde ngayo noma engibone kwenzeka ngayo uyabona ekhaya kodwa ngiyabona ukuthi ngala
ngakumina engathi lo wami kukhona la kube nokushoda okuthizeni kodwa ke mhlambe esinethemba phela lokuthi kungagcina kuhambile mhlambe kwaqonda kodwa so uganiwe mhlawumbe uke wathi ukuhlala noma wakho kancane nkosikazi noma uma newahamba kwaphela mhlawumbe kube kuthiwa ube naso isikhathi noma wakho ngabe khona la qoshile khona mhlawumbe kube isikhashana nje esincane akubanga isikhathi esikhulu sokuthi umuntu angafunda uyabona kube isikhashana esincane kakhulu kwaphoqeleka ukuthi hayi sithi kuyobona ukuthi senza njani ngaphandle siphume ekhaya. Okay. Ulokhuzane impilo oyiphilayo nje ekhaya kwakho uhappy kangakanani ngayo? No impilo ngihappy Nkosi yami ngihappy kusho ukuthi ngihappy ngidla uchocolate kumnandi yeah kunombuzo sike siwubuze ke la kusho ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 mhlambe ngabe indlela ophilisana kahle ngayo nabantu ngaba abantu basekhaya ngaba abantu basemphakathini ngaba abantu nje osondelene nabo kodwa indlela ophilisana kahle ngayo nabo kungaba ukuzwana kungaba akhopxoko obukhona khozingxabane ezikhona konke ekuhamba kahle mhlawumbe kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha manje ekuphilisaneni kahle nabantu no mfowethu bengingazipha ke kahle bengazipha u10 kodwa ke usho ukuthi ke singawuphula nje u1 kusale sekuba u9 kodwa ngumuntu ophilisana kahle impela nabantu kumnandi nje kuyaphileka kuyathembisa kakhulu khona no ngifuna ukukubonisa la ngifuna ukukubonisa yona nje la madoda oyinama strawberry kunomuntu la oba chocolate osilokhuzela osi ebesikhuluma naye kune video khona la ngikubonisa yena ekhuluma bese usitshela ukuthi uhamba kanjani ngabuka nje la angasondeza kwena kunankinga bese ushaya uplay lapha ezantsi. Sanibonani babukeli igama lami nguZethu Zwane ngibhalele la ekhaya kuhlanga media wayimina mayelana nobhodi wami esingazange sizwane kahle naye mayelana nenkinga zasekhaya bengisacela ukuthi nixhumanise naye sizohlala phansi silungise inkinga. Yeah iyona inkinga le engicabanga ukuthi iyona ekwenza ukuthi ube la namhlanje uyabona angazi uyamazi kodwa yena lo muntu umazi nje ngijulile la angazi sengijulile kusho ukuthi ngisho ukuthi umazi ukuthi amazi hayi ngiyamazi udadewethu lo udadewethu ngiyayithanda indlela enza ngayo ngiyayithanda indlela ukuthi ma kukhona mhlawumbe okukhona ongabe kuyinkinga mhlawumbe manizalana noma nomndeni mhlawumbe usondele nganeni uzama indlela ukuthi nikwazi ukuthi niyifikise niyilungise ngicabanga ukuthi isibindi sakhe oqala nje ngishayelisa izandla kakhulu ngingazi ukuthi inkinga yini angifisi futhi ukuthi mhlawumbe utshele mina kodwa ngiyafisa ukuthi uma ngingenzeka ithuba nilithole niyikhulube niyilungise kancane Nkosi yami ngingacishe ngingasakuzwa konke okushoyo ngoba nginokuyibuza umbuzo ukuthi manje uhlangana phi nodadewethu ngoba manje ngibona udadewethu lana ingakho ngijulile manje ngiyayibuza ukuthi awu saxoxa kahle kangaka kwaseqhamuka nodadewethu no ilokhuzane ethi kanje sisho ekuthiwa ihwayi mina idlala ku YouTube so umuntu akasibhalele bese thina ke sim-attend yabona njengoba sikubizile nje sayizama nendlela ukuthi sikulande ingoba bekufanele mhlambe ukwazi ukuthi ufike nganeno mhlambe sikwazi ukuthi sixoxe sibone sisibuyisana kanjani kulesi simo esithe savela kodwa ke okunye engathanda ukutshela kona ukuthi udadewenu ukhona la ngaphandle uyafisa ukuthi sihlaleni sobathathu mina ngiphakathi nendawo neutral angikho ngakwena angikho ngakuyena kodwa noma ngabe yini lazo ikhuluma afisa ukuyikhuluma nawe mina ngizoba umuntu ophakathi nendawo if ukuthi khona iphutho walenza noma kunephutha yena alenza sizozama ukuthi simlungise naye mawukuthi nawe nephutho walenza sizozama futhi nawe ukuthi sikulungise kodwa inhloso enkulu kakhulu ukuthi niphume la ngaphakathi nithelelene amanzi manganendlela nanokuthi okunye ma efika
noma ngathi umonyo kangakanani kodwa asifisi ukubona kuba khona mhlawumbe ukuphakama kwezandla asifisi ukuba khona mhlawumbe ukuthukana phambi komhlaba ngoba phela egcineni kosuku izobukelwa abantu kodwa konke ongaphakathi uvumelekile ukuthi ukukhiphe ukwenzela ukuthi mhlawumbe maniphuma la niphume sene right awu usukhuluma kanje insizwa khona mhlawumbe ukwaziyo ngakwazi no ngoba manje mina angikho angichazelekile kahle udaba kodwa ngiyacela ukumbiza mhlawumbe angene ngaphakathi bese eyikhulumelela hawu bese saxoxa kamnandi kangaka nawe usufaka abanye abantu ngitshengisa amalokhuza manje amafoni idukuduku sekukhona abantu abakhona no ngiyaxolisa kakhulu ngalokho kodwa ke isho yethi isebenza kanjalo yabo ngoba yena ungichazele ngawe ngenye indlela nawe ungitshele ngawe ngenye indlela so ke besifuna uqale sithole lokho kuqala ukuthi lo muntu angichazayo uyena ngempela uyabona kodwa ngithukile kuningi okunye akukhulumile yena ongakukhulumanga wena so ke njengamanje mase nikhala phansi nababili ila kuzophuma khona iqiniso ukuthi kahle kahle ithini so ngiyacela ungivumele ngifonele insizwa la ngaphandle zimfaka ya ngamfaka ke madoda kulungile yeah yebo okay Sesikunjani uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Mhlawumbe ngoba abantu basibukele ake siqale sizwe igama lakho nesibongo. Igama lami nguZethu Zwane. uZethu Akazwane. Angifuni sibe bade kakhulu ngifisa nje kodwa ngoba sizize safika la. Simkhulumile nobhuti wakho sahlala nje sobabili sakhuluma naye wanginikeza isite lakhe lokumazi yena ukuthi umuntu onjani. Not ukuthi bengimbuza mayelana nodaba lakho akazi yena ukuthi kungani because ivideo semidlalele yona bekade ingachaza izinto eziningi beyiveza nje ukuthi kunenkinga ekhona emndenini. Ngiyafisa manje ukuthi umtshele ukuthi kungani sila igama lohlelo ubhuti wami thiwa ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lento lobhlungu ongizwise bona ubuzwise mina ebantwini bebonke cabanga ukuthi usisi wakho kunobhlungu omzwise bona kodwa kuzozikhulumela yena. Bhuti ngiyabonga kakhulu ukuthi uma bekubuza ubahloniphe uze. Ngithuke kakhulu nje ukuthi ngiyakubona nami. Ngizocela ukuthi bhuti ungilalele kukho konke engizokusho. Bhuti ngenza iphutha ngokuthi ngikhulelwe. Endapha usungixosha ekhaya. Nanokuthi ubaba njengoba engasekho emhlabeni wena vele ongibhekile nami ngibheke wena because sesele sithu nomama ekhaya. Ngizocela uxolo kuwe bhuti njengoba ngibhalile ukuthi sinenkinga ekhaya ngidinga wena. Wangixosha ngahamba wathi umama uyashada ngabuya. Umama mayithi ukuhlalisa phansi uyakukhulumisa ukuthi ngixolele ngibuye ekhaya wathi ngwamane ungasangena ekhaya if mina ngibuya ekhaya. Yilokho engikubhalelile bhuti ukuthi ngicela ukuthi ungixolele silungise inkinga. Kumanje umama uyagula ekhaya. Ayikho into engizoyenza mina ezinye intombazane. Ngidinga wena nomndeni wakho ukuthi silekelele umama. Awu mina sekukhona ubhlungu sengikuzwise bona yini inkosazana ngoba ngiyezwa kukhulunywa ngendaba ubhlungu. Manje ukuthi ungixoshe angiqondi ukuthi phela manje ubhlungu obunjani ngoba angikhumbuli kuba khona ubhlungu emndenini laphana esibutshala noma mhlambe esibhunyela ngabo. Ukuthi ungixoshe bhuti ekhaya. Ngoba ima angikaze ngithi ngiyakhuluma ungene emlomeni. Ngiqala lana ke kusho ukuthi mhlambe sekwaba imfundiso entsha weyihabule kwenye indawo yokuthi ubhuti wakho mayikhuluma usungamngena emlomeni ugibele ekhaya nje. Kodwa umbuzile umbuzo bhuti. Ngisakhuluma. Kodwa umbuzile umbuzo. Bekumele uthi awuphendule. Angakaqedi ukuthi phela manje angithi kufuneka ngiqede. Asifundiswanga ngaleyo ndlela. Mhlambe madoda. Ungaqhubeka mfowethu. Ngingazi ke noma siyindlela nina enifundisana ngayo senimfundisile ukuthi makaphula imithetho yasekhaya afundiswe ngayo. Aphendule ngalendlela yena. Ngizothini ngoba phela efundiswa uba ngithi ngiyakhuluma nawe usuyaqala ungena. Angena phela wakini mina bhuti ngiyipresenta. Sengibuza ukuthi emlomo kusho ukuthi nonke anisho ngani. Umile yena bafu ngibuza ukuthi imithetho wayefundiswa uba. Anisho ngani ukuthi imithetho wayefundiswa uba. Seni team
ese revolta noma mhlambe esilwa nemithetho yethu. Ngicela ukuma kude mbuzweni wami uthe imithetho ayifundiswa wayeyifundiswa ubani? Ngithi ngibuzeke Imithetho ayifundiswa ubani? Umbuzo le ngokuza ukuthi ufundiswe ubani? Phela uba ngicabanga ukuthi umfowabo ubaba wakhe wayefundiswa uba yena. Uyazi phela yena. Ingakho mina ngithola into entsha namhlanje. Sisilo mthetho ukuthi ubhuti wakho manje ke sekithi ke ngifuna ukuqala kuona nje lapho ukuthi ubhuti wakho mekhuluma lo umthetho maye ekhuluma ubhuti wakhe akaphendula nanso ke wawufundiswa ba Ubaba bekumuntu straight bhuti kakhulu nje ehlonipha nasendaweni kodwa ubhuti lento ayenzayo usephezulu ngishona kwakwenza ubaba ingakho ngibonile ukuthi noma ngithi ngifuna ukulungisa inkinga naye ngeke ngize ngikhone sisoyithu ngathi ngibhalela la ekhaya ingakho phela ngisho ngithi qhubeka nenhlonipho le owayithola ekhaya uma ngikhuluma ulalele ukuthi ngithini ngoba wafundiswa lokho uyeke ukungena emlomeni ngoba le ukungena emlomeni angiyazi intsha futhi iyangicasula ngoba kuyona into okhule ngayo uyabo ingakho ke ngithi mhlambe sekune team ekufundisile singayazi kodwa ke into engifuna ukuthi ke ngiyithole la kuwena kukhona ubhlungu esakuzwe sabona noma engakuzwe sabona. Yebo kukhona. Because njengamanje ubaba omntana ufuna ukuzoletha amahlawulo. Umama uyabuza ukuthi njengoba wena ungasangena ekhaya azokubona ubani amahlawulo. Ukuthi ungixoshe ekhaya buti. Kumanje umama uyagula awazi wena. And inenye into engiphatha kabuhlungu buti, ungixoshela ukuthi mina ngakhulelwa ngingakashadi. Kodwa abantwana bakho bakhulelile uhleli emzini wakho. Ukanti futhi all right okay kwenzeka kimi izinhlungu uthi wenzani wena ngakhulela ngingakashadi ake usuphendulile nje lo mthetho wawushaya ubani ukuthi vele umuntu ofana nawe wesifazana angakhulelwe ekhaya wawushaya ubani wakushiwo ubaba okay kodwa njengamanje ngenzeni ngifuna ukuthi silungise amaphutha engawenza awapha amaphutha ngoba kancane ngicela ukuyibuza ngiyaxolisa kancane wena bhuti khona into oyithintayo malana nezingane zakhe ngicela ungiphindele yona bengayizwa ngayo ubhuti ifirst born yakhe inabantwana abayi2 mina nginomntwana oyi1 iphi first born ihlala laphi yaqoshwa yaya azange azayixosha uhlala nayo ngathi usika ngelinye isayidi ke lo mmese angazi ngicela ukuzibuzela nje bhuti ngoba phela sevele sesihleli la into senkulu kakhulu angifuni mina udideke akuzange ukuzoliwa noma mhlambe ngathiwa umuntu othanda ukuzivikela kangakanani uyadefenda wenzani ake uthi mawudefenda kodwa udefend bese uyabuka umcabangele nomunye umuntu ozobhlungu yabo njengamanje wayixosha ingane yakini yahamba yayohlala la yahlala khona ezakho eyakho yokuqala izela ingane ezu2 kuthiwa ukaze uyixoshe ngicela sijike lapho Mhlonishwa manje ngathi iyaphaphalaza inqola ngoba angazi ukuthi laweni lami niyapi kulona ngibe ngisakhuluma nanso ke inkinga asikwazi ukungangeni nayo ke inkinga nami ngibona inkinga yes nanso inkinga ngoba nabo mabe nenkinga phela bazoza mhlambe njengaye yena njengoba ezile uzele yena bazoza kanjani ngoba bahlukumezeki bahleli kwi shelter 1 okay and lento yenza kimi ihlukumeza nomama ayingoba mama uyacabangela lokho phela kusho ukuthi okwenzeka ekhayeni lami kwami uyacabangela ngendlela ocabanga ngayo kusho ukuthi angihloniphi ukucabanga kwakho ngoba uyacabanga kodwa ucabanga into engazi noma iqiniso noma ayilona iqiniso njengokucabanga ngihlonipha kona ukucabanga kwakho kodwa lokho akushoyo kodwa manje phela ukhumbula ukuthi akanayo ishow yakho ngoba akahlali kwami nomndeni wami nengane zami ukuthi mina ngiyangena kwakho mawungekho ake sikhulumeke yeza mina mawungekho semsebenzini ngiyeza kwakho uyabona kwana lonto ukuthi wena ulinda ngihambe kusho ukuthi uyisigebengu uyaqhubeka nokwenza izinto ezirong kusho ukuthi usaqhubeka washo ukuthi awusephinde uhlangane nami uya kanjani kwami usazi ukuthi vele mina nawe asihlangane kanti nini na bhuti nobabili kwangathi manje umuntu okomunye umuzi nini kanti mhlawumbe khona into angayazi usisi nini akethi niyaxoxa nini nizele angazi makazo phela lezi zinto azishoyo makazisho ngoba phela uyena ozosho lokho akushoyo mina ngilalele yena mina ngiphendula kuloko akushoyo alright mina kodwa manje ngiyathuka mawukuthi yena uza kwami ngingekho akakafiki why ingezi ngikho it's okay ngiyathuka nokuthi ukafiki mina ngitshela ukuthi akafiki alright kurong kona lokho kodwa because umfazi wakho uyakufihla ngakutsheli nezingane zakho ziyafihla zingakutsheli ingoba ingane zakho ziyathanda ukubona uAntwazo ingoba umakoti wakho uyathanda
uyathanda ukubona usikoni wakhe uyathanda ukumbeka eduze because nibabili kini if engahlali nosikoni wakhe izingane zakho zingamazi uantwazo ucabanga ukuthi izoba right lonto ebephile khona ephila because wena wadinwa ukuthi ukhulelwe kodwa futhi same wena ezakhe ingane zikhulelwe ihleli nawe mina ngibambe umthetho engunikeze ubaba alimeni ke nto ubaba wami yini ungawubambi kwakho kwami angithi lo mthetho uyakholelwa kuwona isekhaya la kodwa lo umthetho kwabo bokho uyakholelwa kuwona yebo ekhaya futhi ekhaya ngikholelwa kuwona ekhaya ngoba yikwakhe siyingane zakhe and then ekhayeni lakhe ukuthi kwakhe kumele kuphilwe kanje hayi kwakhe yena wayeshila ukuthi ingane yeah kunjalo impela kunjalo phela bengeke akutshele yonke mawucabanga ukuthi kunezinye izinto mhlawumbe wena angakutshela ngavele umuntu wesifazana angeke akutshele yonke utshela ngaphandle wena mawusufuna ukuthi ube yindoda ngoba kunalento esengiyiqaphelile ene ngiyayilwa lento ngiyayilwa lesisimo engibhekene naso ukuthi bengengikhona uyabona ke ngithi ngiyakhuluma ubhizi nawe uyafuhlela uyafuhlela uyangena usangilini nokuthi ngiqede lezinye lezinto ke esizingitshengisa ukuthi kahle kahle umthetho wakho bekufuneka nje unikeze ibhloko eliqoko wena ngithatha iskate ngoba ngisendoda lutho yona lento ukuthi uzongibeka kulezi zinto ngizovela lana kulezi zinto ngizoveza amahlazo izinto kufuneka zivaleleke ekhaya zixoxwe ya ibingekho yini enye indlela obukayenza wena phambi kokuthi ufike la uyokhuluma nabanye abantu abadala mawubona ukuthi ngiyaxolisa wefo kaMangethe ngiyaxolisa ngicabanga ukuthi mina ubudoda bakulahlekela ngelanga umxoxo yabona ke ila kwaqala kwakhona kwalahleka ubudoda lapho ngoba mawuyindoda impela uyayimela into yakho bulahleka kanjani Nkosi no sengisho ukuthi uyakwazi uyayimela into yakho mfethu yabona ingane yakwenu le akukho la ungayilahla khona yona impela ayifanga ayibulawanga and akukho la ungayilahla khona akukho la ibulawe futhi akukho la ungayilahla khona ayikazi ibulawa yes ayikazi izibulawa kodwa mengabe uyithatha uyiphosa ezingonyeni noma uyiphosa emabhubesini wawuthi mayini akithi beyohamba kule ndoda eyikhuleliseni ingani bona bayathandana nje baphula nemithetho ngoba kwenze yabazali kusho ukuthi umthetho kababa ube yinto nje utapeti umata ezakhe ingane awangayintshinga ngani ngaphandle ungagijimeli ingane zami ungagijimeli kwami inkinga yakho ifikile la uyabona ngoba awazi ukuthi kwami ngiyenzani ngisebenzani ngidila nani ngithini kodwa manje asikwazi ukuhlanganisa izinto asikwazi no bafo masidile no asikwazi bafu ukukhuluma ngephutha lomunye umuntu uswayeke aqondene nawe because phela ngithi wena ukhalelana mana wena ufana nothisha yini uyikhalelayo mana bafu hayi khona uhlungu benza kimi ukuthi ingane zakho ziphila kamnandi zona mina ngintande engikalweni ngaze ngabuyisa umama ngokuthi usuzokhala la manje wena uyakhala njani eyakhe ingane wayingazange uyixoshe manje umama uyagula Mele ngenze njani wena inkomo baba ishiye wena ukuliswa uma azazi inkomo zabale zayidayisa uma zikababa ishiya kumama ukuliswa wena ngoba ingane yentombazane kuyiyona bekufuneka iphathe kahle ibhizi iphethe kabi iyehle enyuka ayilaleli imithetho ayilaleli izenzela umathanda nansi yakhulelwa iqoke into ethanda iyaphithizela wena ubuzela nje lemithetho kamama yakababa wena uyiphulile ebhodweni uziphilela komunye umhlaba uziphila kwelinye ngila uphila esiqhingini sakho wedwa ngilana mfowethu ngilana ngilana la uphila kwenye ijange sukani madoda kanti sinyathela la ukuthi konke into engizibuza wona lapho ukuthi njengamanje udade wenu usikutshela indaba ukuthi uma wakho uyagula and angaze ngikuze uphawula lapho ukuthi uma wakho njengoba egula nje uzizwa kanjani ngawonke lo amaphutho wenzile maningi futhi angifuna ukuqamba amanga maningi amaphutho wenzile angiphathi kona leli lokudayisa inkomo phuthe elikhulu kakhulu leli lokudayisa inkomo zikababa wakho uma wakhe khona ngaphandle kokuthi ukhulume naye ukuxosha ingane yakwenu wena ungangakuboni ku wrong mina ngiyakutshela nje ireality yasemhlabeni nje ukuthi lo nto wayenza wrong naku uma wakho uyagula njengamanje akusangeni kini ngenxa ukuthi udade wenu wakhulelwa ofuthi udade wenu akuboni kwakhe lapha uzizwa kanjani ngokugula kwama wakho Mhlonishwa imbono yakho ngeke ngiphikisane nayo ngendlela obona ngayo kodwa ke phela uma kukhulunywa ngesalukwazi sami esingaphelile kuyazwela ngoba akuhle ukuthi umama ongizalayo afinyelele la engaphathekile khona kahle ngezimo ke ehlukahlukene noma ngabe eziphi yabo ngana awunankinga noma wakho like uyamthanda vele makho uma ngiyamthanda mfowethu mina ngithi awumthandi mama umthanda kabi
Ngithi awumthandi ngibuka njengoba sekuqala kukhulunywa indaba yokugula kwakho futhi uthi ukulandelani kwenzakalani kahle ngoba ngimshindi ngathi ushaya istroke yes like so ay kodwa nje nobambekile iyo nami lento eyenza ukuthi decide ukuthi ngizokufuna ngize ngikuthola manje kushuthi noma kodwa wakhe akangeni kini ngicabanga ukuthi ubhuti wami ntshonto angangeni ngoba mina uyangivumela asho ukuthi akekho uhambile ubhuti angingenisa. okay ushuthi waqeqesha umkakho mfethu ukuthi angangeni kini ngoba wena ungeni kini kodwa likhe libi njalo umkakho alaziyo ngoma wakho nodadewenu uyabo njengamanje unengane wena ekuthiwa eyokuqala ingane yakho yakhulelwa ingane ezimbili yazizala ukhona wena ngaba ukushawa lokushawa uNkulunkulu ngaba ukushawa ngisho na idlozi lokho ukuthi wena lento obuyilwela ngala ikushaye times 2 wena yabo ngoba kahle kahle kodwa amagwava klaza nje wawenza into ongayazi uzolwisa ingane yakini ngokuthi ikhulelwe nazi ezakho zikuxakile kunjani kuyadleka kuma uyakhona ukuphuza into encane noma akaziphenduli vele ukuthi ubhuti wakhe izinto ezibalekile khululeke nami ngiyambona impela into ayiphuza yidoko isikhathi esiningi nenye into engiphatha kabuhlungu bhuti ukuthi ngokuthi mina ngenza iphuthu usungaze ujeziswe ungangena ekhaya ungijezisele nomama ungangena ekhaya ngoba kwenze njani ngoba yimini engenza iphutha ngokuthi umama wayengikhulumela ethi uyaxolisa umntwana mbuyise ekhaya isona sinqumo wasithatha leso ukuthi udecide ukuthi ungasangena ekhaya. Ngicela ukuthi uhlise umoya uze sizobona umama uthatha umama umfunele usizo. Mfowethu lokho kusho ukuthi ukuvula ngiphatha kabuhlungu lento ngoba mayisethinta impilo yomzali wami akumnandi kahle akumnandi kodwa bafethu webhodi manga budayisa izinkomo uzale khona zonke lezi ingane yakho uzale khona ucabanga ukuthi uphatheka kanjani ngokwakho nje cha ke mina ngiyafisa bafethu yazi mina phela kuningi phela ukuhlangene la kuhlangene indaba yeinkomo lezi manje senibambelele kuzona lezi engibiye ngachaza nakuzona ukuthi kwenze ngoba likhi iphuthe kwelakho alikhi iphuthe kwelakho kumele sikhulume ngalo kugcine lana sekuphoqeleka ukuthi kungangenelwana manje into ebufuneka manje ilunge yini bafuma ukuthi angenelwana mawuthi angenelwana iqonda ukuthi laba bangeni kwakho nawe ungeni khona umuntu wathatha isinqumo sokungangeni komunye umuzi wena phela uyantshontsha ngithi ngalendlela ntshontsha untshontsha ngoba wena ufuni umuntu onenkinga nokungenelana wena hayi uyakubona lokho ukuthi umuntu ufuna umuntu aqondise indaba zakhe zonke izinto ayifisa avume la engenzanga khona kahle kulungiswe kuyiwe phambili kodwa mayizofuna ukuthi yena azenze umuntu engathi akanacala noma mina ngaba wrong ukusebenzisa imithetho kababa phezukwakhe lokho angisoze ngakwazi ukuthi khona kodwa uma kufika la ngokuthi ngize ngingene emadevini ukhuluma wrong vele ngiyabazi bakutshele ngoba bakusaba ngirong kodwa ke angikho wrong kodwa ngirong ngendlela yakho alright okusalayo okababa ngikubambe ngezandla kodwa ke into engahambisani nayo ile ukuthi uma kutholakala ukuthi manje usefika esimeni la khona impilo yakhe ingeyinhle kahle izenzo zakho mina ngibona kwizenzo zakho mhlawumbe ezimgulisayo ukudayiswa kweinkomo kulungile ungangibophela ke ngetshe emqaleni ukudayiswa kweinkomo zamini wakho anginankinga ingane yakhe ingakwazi nokuthi ubani ijiki ingasangena le ekhaya ijiki ixosha ingane yakwabo ngeke umzala angagoli lapho wena ungangaboni wena uthema ukukhuluma la wathi uma wakho waguliswa ukuthi kwakhulela udadewenu ngoba wena akukho wrong okwenzayo umuntu wrong la nango kodwa same wena awufuni ukukhulunywa ngendaba ukukhulela kwengane yakho ukuthi ingane yakho inezingane ezimbili ezizalele lapha emzini wakho ukuthi umuzi wami niyawuthanda ngoba niyafuna nje ngikhulume ngawo niyawuthanda kanti bengithi sikhuluma ngendaba kadadewethu kodwa manje isenzo siyefana bro isenzo siyefana ngithi ngiyawuyeka ngiyuphushela ngale niyawufuna nothandile kusho ukuthi mangindedele nonke ni team niyohlala mina ngiyafisa ngelinye ilanga uxolise kudadewenu ngiyafisa ngelinye ilanga uxolise kuma wakho ngiyafisa ngelinye ilanga lento ithwele senhlizweni yakho uyikhiphe ngoba iwrong lo mthetho uthwele enhlizweni yakho uwrong ungaba ubhuti omdala kodwa egcineni kosuku izenzo zakho azikho indala azikho azifanele ngabe uzenza kulabantu abakuthanda ibona abantu osele nabo le emhlabeni uma wakho nodadewenu omunye oyela umuntu dadewenu washona ubaba wakho washona kodwa wena futhi uhlukumeza bona labantu ababili abasele abakho abantu lapho uhlala nabo unkosikazi wakho nezingane zakho bahleli kahle lapha
benza wonke umathanda umkakho kuthiwa uphuza ngisho utshwala benza yonke into abayithandayo awunankinga nabo ba right bona abantu ekumele babulawe nabo uyajika futhi awufuna ukuziphendula ezithinta wena indaba zinhle ezithinta wena ekufanele abantu ekumele babe nenkinga yilabo bazondayo ngelinye ilanga mzukwane wayiqonda lento yenza ukuthi ronke kangakanani uyolithola ithuba uhambe uyozehlisa kini kodwa kwamanje mhlawumbe kuba usathwele ubuqhwaga nokwazi ukuthi wena umuntu abami ngawo ngeke kuze kwenziwe lutho ngaphandle kwakho even kini vele ngeke uzuxolisa mhla waqonda ukuthi ubalimaze kangakanani noma mhla izinto zakho zaba bad more than the way zingakhona manje uyoqonda ukuthi ngempela kufanele uhambe uyoxolisa okwamanje ubani othengeke kulungise wawusukhuluma into eningi ukuthi ngibona ukuthi umthetho wakho ngibona ukuthi bhuti wena zonke izinto ezithinta wena la wrong khona wena ufuna ikhulunywe ngazo into ofuna ukukhulunywe ngawo wrong balengane yakini shothi usubaba wami mako ukuthi ufile ngathi usinguyena kusho ukuthi nguyena so baba wami yeah futhi nguyena angazi dadewethu uthi uzizwa kanjani ngaso sonke lesimo ngizizwa ngijabule ngizizwa ngithukile kodwa nje ngiyabona ukuthi njengoba sesikhulumile la noma engeke avuma ubhuti kuyo yonke into kodwa nje ngiyacabanga ukuthi kancane kancane ngizombona eseqhamuka ekhaya ngizombona esethuma monjani because bengasamfonela nokumfonela kodwa nje njengoba sikhulumile kanje ngiyacabanga ukuthi yonke into izohamba kahle kodwa mina ngiphatheka kambi ukuthi way forward ayikho indlela azisola ngayo ikhona way forward manje wena way forward wafuna izinto zonke manje ziphelele la kanti thina solithona nini ithuba lokuthi silungise into zethu siyisodwa ngaphandle ukuthi sinikele lonke izwe leli ufuna ukuthi manje lazi yonke into ukuthi into ethizeni soyilungisa ayikho into engeke siyilungise soyilungisa ngendlela yethu ngoba njengamanje yonke into ibekwe etafuleni kuyezwakala inansi ingane ifikile kunina kwenzeka lendlela ekwenzeka ngakhona kuzwakele kuzobonakala phela ukuthi into sihlanganisa kanjani sibone ngoba sekuze kwafikwa ngoba isidingo sokuxolisa vela usibona shuthi ngamanye amazwi asithi kulungile ngendlela enizokwenza ngawo njengomndeni as long as nizokwazi ukuthi niyikhulume angisazi ngeni mina okwami bengizosiza udadewenu ezokhulumela nawe siyahamba soyilungisa lento ngendlela yethu silungise ukuqhutsheka nempilo kube right konke kuzoba right kuzoqonda kube right kodwa namanje still ukumxosha kwakho vela awuliboni iphutha lakho nalapho right hayi ukumxosha kuxoshekile ngoba kufuneka ixoshekile ngoba vele imithetho yokuxoshwa wawubekiwe ukuthi yaxoshwa kodwa ke akusho phela ukuthi akukho ngeke kulungiswe njengoba sekuze kwafinyelela kulesi simo sokuthi kube kanje uhappy seswami ngayo okusho ukuthi hayi cha ngeke phela ukhulumile bengifisa ukukhuluma ngakuveza nanokuthi manje sekufuneka ngikhiphe zonke izinto hayi madoda hayi khona sekufuneka ngikhiphe yonke into no kulungile mfowethu kulungile siyabonga ukuthi ufike siyabonga dadewethu ukuthi usibhalele siyathemba ukuthi into yenu mhlawumbe khona indlela zokuxazululeka ngayo ngoba mina la ngithi ngizama ukujika khona amakhona ngizama ukukhuphuka izintaba ngenzani ngemibuzo ngiyabona ukuthi imibuzo ukwenzile okwakho ngendlela yakho kodwa phela ngeke uthole konke njengoba kunjalo okunye sikushiyela thina kuthina vele umbukeli njengamanje mayibukele ngiyazi ukuthi akulona udaba lakho umbukeli olwenu noma mhlawumbe olwakazwane it's okay ngiyafisa kodwa ukuthi umbukeli esekhaya abe azi ukuthi okay lenkinga ixazululekile ngoba nina nithi nizokhuluma masenodwa impela ixazululekile kakhulu ixazululekile sihamba manje sizolungisa zonke izinto siyobonisa likwazi lapha sibone ukuthi kumisa kanjani kodwa izinto ekufuneka iqondiswe zohleze ziqondiswe ngaso sonke isikhathi ekufuneka iqondiswe kodwa kusalayo kufanele ukuthi isalikwazi siphile sinakekelwe sibe right kube kuhle njengoba nenkosazana isize yafika ngalendlela efika ngayo ungathi ukubonga sisi nje mhlambe ithuba nalutholile ngiyabonga kakhulu ngifisa ukuthi nomunye onenkinga angakwazi ukuyixazulula abhalele la ekhaya nje since nje ngikhulumile ngizizwa nami emzimbeni ngiyezwa ukuthi khona into esukile nanokuthi nje ngihlale nobhuti wami kanje kungijabulisa kakhulu lokho mbukeni lapho ngasekhaya asibonge kakhulu ithuba yebo futhi mazwane iyakani ukusheshe nikijime niyokhuluma ezintweni ezifana nalezi niphithizele asiphatheki neze kahle izinto manje besane zidubuleka ngalendlela sezivele ebantwini abaningi abayinqwaba abantu abazobuka cishe sebebone yonke lento
kanti lento yenza i-wrong yini wafuna ifihlo Hayi phela kuyona yonke into vele ngisho noma i-wrong noma ingekho wrong ekufuneka iphumele emphakathini. ngenxa yesikhathi mbukeli lapho ngasekhaya sibonge kakhulu ithuba igama lami mina ngoqumba amaqumba lalaqumvisa kunabanye abantu besilisa abayimaqile umuntu ahlulekayo ukuvuma mangabe nephuthu ukuthi hayi cha ngibhedile la ngiflopile kodwa uthola ukuthi izinkulumo zakho ihlalile ke namase yedwa uzozihluza kodwa ngoba uphambi kwakhe akafuni ukuvuma ukuthi ube wrong kangakanani kunabantu besilisa abakholelwa ukuthi umuntu wesilisa akabi wrong abantu besilisa basebenzisa inkani noma kungasafanele asebenzisa inkani asebenzisa ubuhlaza asebenzisa ukuthi uyena olawulane kuleyo ndawo noma kungasafanele uyabona kubhlungu ukuthi ulwela into kini kodwa kwakho uyahluleka ukuthi uyenze uyabona okusho ukuthi ngamanye amazwi ufana nomfundisi ozoshumayeza kodwa wenza izinto ebumnyameni esingazazi ukuthi zibizwa ngani asibalekeleni izinto ezinjalo bafowethu uma ngabe nizalana kubalekile ukuthi nizwane kubalekile ukuthi nigqibelane amahlazo ingane yakwenu ngisho ngathiwa umfana oyikhulelisile kuyacaca ukuthi akalokhuzi akafuni ukondla ingane akafuni ukwenzani umshana wakho lo igazi lakho lekelela ngendlela ongalekelela ngayo ukwenzela ukuthi ingane ikhule ngoba ngelinye ilanga awazi mhlawumbe yona iyoqhubha mhlawumbe uyofa isali limisi kini ngoba ubaba wazi angazayinaki umshana wakho lo wokuqala mawukuthi wokuqala ngabe wesibili ngabe wesingaki kubalekile ukugqibelana amahlazo manizalana ayikho ingane ngalenza iphutha ukumisa ukuthi wena umfana wena okhona ngoba ubaba wakho sewashona wena okhona uyolandela amabhadi uzofe uma ngabe uzohlukumeza abantu ngoba naku bahlukumeza ngenxa yokuthi wena usemandleni amandla ungawasebenzisi kakhulu ngendlela errong ungafani nephoyisa elizosebenzisa uphoyisa nasendaweni errong ukuthi ngoba ngiyiphoyisa angafuthi spray noma ikuphi labantu baqopheke ngidlule ngizihambele ngahlaba nomba ngempama la usebenzisa amandla ngendlela errong so bafethu kubalekile ukuthi sithandane masizalana sizwane futhi masizalana isikhathi sibike ukuthi akithi ebo